uJesu uyaphila. Bazalwane, uJesu uzobuya masinyane. Mhlambe nale rapture siyichaze kancane ukuthi ebandleni ingaba kawu2 yalaba bazomlinda mhlazana icilongo likhala bemhlangabeze. Kodwa mawubheka kahle mawukuthi umuntu olandelelayo ukuthi what is happening in the body of Christ, ingceku zikaNkuluNkulu, bazalwane, ziyahlwithwa, ziyasuswa phakathi esixukwini. So lokhu kuthi kithi asihambeni kahle, lokhu kuthi kithi asiphileni kahle, senzeni kahle noma kubukeka kunzima, kodwa asifrosteni, bazalwane, ngoba asizihambisi thina. And omunye umuntu uzothi nginele ngaqala ngathi ngifuna ukuba serious, kwangathi neyinkinga nomlilo uba worse. Yes, fanele kube njalo. Asikho isitofu, bazalwane, esishisayo lokwangempela sihlala namaphela. Muke wabasa kahle, uzawabona ephuma. Wena uzocabanga ukuthi ha, ngathi kuba worse, kanti izinto ekade ehlezi uNkulunkulu udila nazo empilweni yakho neyami. Lamb of God seated at the right hand of the Father, you are holy, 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 you are holy. Bingelela umfundisi wala ebandleni nange lapha emuva, bazalwane. Phamisa isandla, mntanami, sithwala. Yes, he is. Sukuma abakwazi, mntanami, sukuma abakwazi abanye. He is the son. You're welcome ekhaya, kusekhaya. Animxhawule nina phambi kwakhe, nithi welcome. Oh, welcome bhuti, welcome mfundisi. Oh, siyabonga Nkosi. Thank you, Jesus. Nismile phela, ngazabaleka uthe ba serious abantu basekhaya. Umuhle Nkosi. Mhlambe ngicela nje ukuqala la ngabo dlulela ngaboma egameni lika Jesu. Kunamasotsha, bazalwane, esiwabeke eceleni ngoba sisempini. Amen. Sengenzela ukuthi noma ngabe uSathane bese kuhlebele kabi, we understand lento eyenzakayo njengoba bela bengekho la ngaphambili. Amasotsha wonke alimala empini, bazalwane, laba banamandla babathatha, babahudule, babadonsele eceleni, bese kuba khona obasizayo ngokubalapha lapha eceleni. Kodwa impi mayisavutha kahle, uyayakhishwe, kuthiwa kumela ngapha eceleni ngoba uzosuka uqedeleleke la kanti sisakudinga. Asithi amen. So baku injury time ya, balimele, so uNkulunkulu busy ngabo. Amen. Number 2, eagle, bazalwane, isilwane esinamandla kakhulu. And mawubheka kahle nathi iBhayibheli liyathanda kancane kancane kusifanisa ne-eagle. So namehla khona akwazi ukubona ifish lapha ya iyasowa lapha phezulu i-eagle, and then ikwazi ukubona bese seya aima. But manje kunenkinga ekubeni strong kwayo, isikhathi siyasifikela noma ifikelwa isikhathi njenge-eagle yokuthi impaphe, bazalwane, noma yini ama no, nizongikhulumisa amanga. Awu, konje vele sowale impaphe ziyaguga, and maziguga yenza ukuthi ingakwazi ukusowa kahle, and then. Nomlomo, angithi catch ngomlomo. Ibambe nala ngeinzipho. So iyahamba njengoba nabo behambile. Iyoshaya umlomo edwaleni. And ibleed ikuphi? Le. Shine inzipho. Ibleed uzuphuma umlomo bese sekuvela konke okusha nezimpaphe ezintsha. Yenzela ukuthi mizobuya ikwazi phela ukuba i-eagle that soars higher. So baku injury time. Bazobuya. And trust me, the day bebuya bazobuya benamandla. I pray that bangayithathi ngenyama kodwa bayithathe ngokukamoya ukuthi uNkulunkulu ufuna ukusiza bona. Ibandla lithulile manje. uNkulunkulu ufuna ukusiza bona. uJohn chapter 15 uverse from verse 1 uthi uNkulunkulu, mina ngingumvino wona wona and thina we are the branches. Now listen to this. Uthi igatsha elingatheli ithelo uyalikhatha liphonselwe emlilweni, kodwa elithelayo, sila kulaba abathelayo, kodwa elithelayo ulenza njani? Bakwi pruning period. I pray that God reveals himself. Neke lento yenu uyokufuna ukuzikhondema nokufuna isympathy kubantu. Everybody knows ukuthi endleleni uhambe kanjani, kwenzakalani. You don't have to explain izinto eziningi and allow the enemy ukuthi kuvalele khoneni, ikutshela ukuthi uyompostoli sekayakuzonda. Nama kuwona umsebenzi wami lo, umsebenzi kaNkuluNkulu. You will thank me later makukuthi angikayitholi revelation. But bazalwane, bakwi injury time and we thank God. Si kuhlabelelekile, yazi bazalwane, kunomsebenzi uJesu awenza, umsebenzi obonakala udelelekile ngoba akusakhulunywa ngawo kaningi la emabandleni, and ngiyacabanga ukuthi yenye yezinto eyenza ukuthi sigcine silahlekelwa ukuthi siyaphi nokuthi senzani njengoba sithi sisindisiwe, kanti iBhayibheli likubeka ngokusobala ukuthi uJesu njengoba wayeze emhlabeni wayekade ezofela izono zethu ngokuchitheka kwegazi lakhe nokufa aphinde avuke ethuneni. But akupheleli lapho. Uverse number 14 usivezela into yokuthi having wiped out the handwriting of the requirements that was against us. So that means kwakade kukhona incwadi yayikade isimangalela thina njengebandla noma njengabantu bakaNkuluNkulu, ibhalwe zonke izinto eziyizono esasikade sizenza nendlela zethu zobumnyama esikade sihamba kuzona. Now lithi iBhayibheli kwayona leyo ncwadi leyo. Oh mama, ngicela uphinde ngesiZulu, mhlambe sizoyi understand. 14 Esehlangule incwadi yecala lethu emelana nathi ngemiyalo yalo, wayeyisusa ngokuyibethela esiphambanweni. Lento leyo, lento ekade incwadi ebhaliwe ukuthi isimangalele thina, uJesu, lithi iBhayibheli, wayithatha wayobethelwa kanye nayo. Kuphi bazalwane? Esiphamba. So uJesu wenze waphelela umsebenzi to redeem us, wasenza saba ngabantwana bakaNkuluNkulu, hayi kuphela ngokuchitheka kwegazi nokufa nokuvuka, but nezinto uSathana ekade simangalela ngazo kuNkulunkulu ukuthi noma bangathi basindisiwe, kodwa nakho engiza ngakho ukuthi le family yenza u1 no 2 no 3, bese uJesu athi kwancwadi leyo ngabethelwa nayo esiphambanweni, therefore akunalutho uSathane that he can use against us. Njengabantwana bakaNkuluNkulu sikhululiwe emthethweni, sakhululwa nasesonweni, ngoba kwancwadi ekade ibhaliwe negama lakho nezono zakho okade uzenza nezono zobaba omkhulu nezono zokhokho bethu, ukuthi ngeke uphumelele wena, angeke uzuye phambili, impilo yakho izophelela la. Kwancwadi leyo noma usathane eya kuyo ngayo kuNkulunkulu, uJesu uthi kwancwadi leyo ngabethelwa kanye nayo. So the devil akanalutho that he can use against us unless the owner is careless. But usathane, bazalwane, uNkulunkulu uJesu wamphuca zonke izikhali, wamphuca yonke into ayekade ecabanga ukuthi izosebenza against thina. Akanalutho angayisebenzisa against thina, bazalwane. Usathane uphucwe kwasani. He has nothing to use against you ngoba uJesu umsebenzi owenza wapheleliswa esiphambanweni. But now wena okwakhe kufanele ukuthi ukwenze okokuthi uzigcine. Ngiyamthanda lo amelo omncane kakhulu. Okwethu njengebandla ukuthi sizigcine, singabe sisabuyela la sikhululwe khona, singabe sisabuyela emuva la besikade siboshwe khona, singabuyela emuva la besikade sigqilazeka khona, ngoba isono siyagqilaza. Isono siyagqilaza. Isono nje, bazalwane, siyagqilaza. Ngicela nje ukukusho lokhu, sono siyagqilaza. You become a slave mawona. Kunento eke yakhulunywa ubaba uMpongose, athi intombazana uma kukuthi ingeniwe isona ina Jesu, iphambana nama fence, nama razor fence ebusuku, iphambane nama window, xabane nje newindow, iwindow liphenduka umnyango, ngoba isono sisuke sesimenza isigqila. Imagine a decent lady iyojump ifence, ijump ama window, uphume ngewindow mhlambe lilapha phezulu, athi nje okusalayo ngiyofela khona empini. No, become a slave. And usathana akutshela ukuthi you're wise, uyayishaya into yakho. He's a liar. Usathana ubaba wamanga wonke. He's a liar, he's a deceiver, he is a deceiver. Uyakhohlisana. And into yakhe, bazalwane, engiyaziyo, isitha sinamandla okuthi mangabe into yakho isase right, makukuthi right leyo nto leyo isono, ngoba sikho isono esi right yena, sikho isono esikhulu nesincane. Isono isono. And yini isono? Isono i disobedience. Isona kuwona umjolo. Ukubulala ifruit noma isithelo esilethwe yi-disobedience. That's sin. Isono siqale kubazalwane e-Eden. They disobeyed God. They did not just sin, but they disobeyed, and isono sangena. So i-disobedience ihambisana nokuthi bangabe ungafuni ukuobeya, ama-chance okuthi wone maningi kakhulu. So what do we obey la endleleni? Sobey izwi lakhe. Isitha sizofike sitshela ukuthi you can do this, man, nobody is watching, nobody will know. And ayenze, bazalwane, ayenze nawe uzufeel ukuthi ngaze ngayingagara. Oh God, ngishaye bangabona. Kushuthi manje abonontobeko ngibatrape neprofessor wangaba nayo yokuthi angibone nasemaphusheni ngiyayishaya. Isitha siyakuhlebela and then you continue. But check again mangabe seqedile ngawe, ngoba i-aim yakhe akusuke ukukhipha forever. Mase qedile ngawe, njengechepisi ephelele ushukela. Sono, sono. Kodwa lithi iBhayibheli uJesu wakuthatha konke lokho, wabethelwa kanye nakho kuphi? Esiphambanweni. Now musa ke ukuyo disarma noma ukuyoqhaqha leya nto uJesu ayenze kuleya nkonzo by disobeying, yes, by disobeying. Kusho ukuthi mangabe sibuyela kulento asikhulule kuyo, siyambethela nathi lento kumfaka umqhele wameva. Siyakwenza, siyaphinda phinda nathi ngoba senza into ayifela, siphinda into ayiqeda. Incwadi, bazalwane, yaphanyekwa esiphambanweni. That is why noma ngabe kuthiwa bekunamakhesi angakanani ekhaya. You are able to call up the name Jesus bese amakhesa ayabaleka. Makuthiwa kunokugula vele kwala, okugula kwala kwasangweni. Manibiza igama likaJesu nikholwa. Lokho kugula kuzogcina ngalaba abanye kodwa kuwa ngeke kuze kufike ngoba kufika kwathola igazi likaJesu lathola umuntu ozazi indaba zakho ukuthi Sathane unamanga dala ungikhondema but I know for sure ukuthi konke lokho ongimangalela ngakho esiphambanweni kwaqedwa ngakho. Do not repeat the same thing. Do not repeat the same thing. Do not repeat the same things. Ungabuyeli, ungafani nengulube egezwa manje ephinde ibuyele futhi odakeni. uJesu wawenza umsebenzi wapheleliswa. Kahle kahle ithi ngikutshele wena ushodi ngalutho. Ushoda nje ngepatience. This whole week bazalwane I was repenting. Father forgive me for not being patient enough. Bengidila nezinto zami noNkulunkulu wami. And I realized ukuthi there are things that has happened empilweni yami because I was not patient enough. And once ungabi patient bazalwane, abo Ishmael they are so available. Yeah. Sikuthi manje abantu be solution yesikhashana. Ishmael wazalwa but there was never a joy in the house. Oh sengifikile bazalwane. uIshmael uthe ezalwa endlini kababa uAbraham benoSarai. IBhayibheli lithi umama waqala waba nenkinga because vele kuzalwa into engasinto yesithembiso. Impatience. It will make you wenza ama decisions and choices based on lento usuyifuna ngaleso sikhathi and guess what immediately uqeda kuyithola leyo nto le no man hey, this is not it. This is not it. No, I was supposed to be very far. Ngokukhonza uNkulunkulu, I was supposed to be prophesying. I was supposed to be preaching. I was supposed to be doing wonders for the name of the Lord. But because of me being impatient, look at me. And I was repenting. Father, give me the spirit sokuthi ngibe patient in everything. I do not want ama quick solutions. Because sizosola. Cela nithathe kimi njengomzali wenu. Ama quick. Awayona isolution. Yes, I solution for 10 15 minutes. But after lapho uzokhala. Uzoza ubuhlungu. Uzoza ubuhlungu, khuluma nomuntu la. Uzoza ubuhlungu. A pain that you cannot even bear sometimes. Uthi uyabheka ukuthi ngingasola bani uNkulunkulu athi akho umuntu ongamsola la. Look at your heart. You're very impatient with me. Be patient. Ngapha nangapha yet wena no uzomthola nini umntwana banganamuntu. Wait. Uzosebenza nini bangafuni ukulala nalomuntu? Wait. Abantwana uDecember mama bazohlala bavalele endlini. Ningamane nigcwale indlu labantwana bakho bempunga ningadlanga kodwa nibe ngcwele. Kunokuthi bashayine babe bahle bagqoka amateka adurayo nawe ube muhle ufake ama-weave abizayo kodwa ube wazi kahle ukuthi unembeza uyakulahla. Wait! Umsebenzi uphelelisiwe esiphambanweni. Wait! Wait. Uzolunga. Your turn will come. Surely your turn will come. Surely your Bazalwane, it doesn't matter how long it takes, but your turn shall come. And when it comes, Lamb of God. To those who are called, like myself, the enemy will try everything to destroy what God has put upon your life. He will use everything until you give in. One chance nje oyinikeza isitha, it's done. Asambeni siye kuSamson. EBhayibheli ithi amandla ayekuphi? And abazali bakhe make batshela ukuthi ngibona intombazane yesizwe, bathi, No, ungaqali nokuqala, ungayi." Now because ilust noma inyama inesikhathi la ifuna into zayo khona, and mase kukhuluma inyama kesinye isikhathi umntwana kaNkuluNkulu ba defeated. Ngikhuluma nabantu ababiziwe, ngoba uNkulunkulu usuke necebo ngempilo yakho, nesitha siyazi ukuthi uzoba inkinga embusweni wakhe, so sizokwenza noma ngabe yini to destroy you. But kukumuntu to choose life ukuthi no, ngathi sinqa because bazalwane, everything esiyikhandele yona and everything esithole ngokuba impatient, one, ayikulalisa ebusuku vele ngimmelango, amen. Two, ayikunikeza ukuthula, and three, injabulo yakhona eye 2 hours, and number 4, izwi nezwi ulithatha personal and you hate the messenger. You become so sensitive. Bese kuba khona ikhokho ke, bathi usathane mase kusebenze kahle wakwenza lento afuna ukuthi ube uba very ignorant. Lithi likhulunywa nje, wena awumind uthatha ifone uzibhekela ama messages, ukuyibhekela isikhathi. Omunye uyayihlabelelela, omunye uyicheckela ukuthi emsebenzini awanda namhlanje kwenzakalani nje, I wonder labantwana bazophasa. Now usathane usekubambeke, so stage number 3. Isitha asizi ngaphandle kokuzodestroya nokwenza. Siyatshontsha kuqala, ngithi sitshontshile, sadestroya, manje masowula ekuthenini you don't even like, "I don't care, they can preach and noma bangathini." Ah, ubani ungenaphi? Stage 3, angizodlula mina lana, bangenzelani? You need the mercy of God. The enemy has stolen something from you. You need the mercy. And it is only the mercies of God that can rewrite your life. Yazwakala? Amen. Senze kahle. Iqala kancane. Sisibali kancane. Angizangiqala kancane lena. Iqala kancane. Bingelelana, ngifonelane, text from lapho. The next thing you know, sesikubulela isitha. You're busy fellowshipping nabangcwele, but you cannot connect nomoya engcwele fully simply because there are things. Mawufunda incwadi kaIsaiah chapter number 59 from verses 1, lithi isandla sami asifinyeziwe ukuba sisindise, nendlebe yami ayinzima ukuba yenzeni, bazalwane, izwe, kodwa ububi bethu busithezile. Do you know ukuthi le Bible lezwe likhulumi nabantu bangaphandle, khuluma nathi, because siyona, myself included, sikholwa kuyenzeka uphume endleleni kodwa kube ukholwa. Kuyenzeka wenza izinto zabantu abangakholwa kodwa ukholwa. Kuyenzeka ukhulumiso kwabantu abangakholwa kodwa wena uyakholwa futhi usindisiwe and unama-tongues, kodwa inhlambu usasenayo and iningi, nenkulumo yakho iyalumela esikhathini esiningi. Umuntu meke wahlala nawe, after 15 20 minutes umoya kaNkuluNkulu ngaphakathi kwakho ba grieved, kodwa iBhayibheli lithi konke lokhu Jesu wakwenzani? Wakuphanyeka kanye naye esiphambanweni, having wiped out the handwriting. Of the requirements that was against us, which was contrary to us, and he has taken it out of the way. Now if kukunezi, okay, he has taken it out of the way, okusho ukuthi sesingakwazi ukuhamba kalula endleleni, obamba kalula indlela ke, angithi bazalwane? But now uma ngabe siqala sivumela isitha to steal, to destroy and to kill, siqala sithatha leza zinto and they become ama stumbling blocks endleleni, and it becomes so impossible for you ukuthi uhambe kule ndlela, kubanzima. uPaul kunento ake wayibuza ebandleni laseKorinte, athi kubuyaphi ukuxabana phakathi kwenu? Izinto esizenzele zona zenyama yethu. Let us be careful, bazalwane. Yazwakala? Amen. So anything, bazalwane, engenziwanga uKristu nangezwi lakhe, ugcina ngokukhala, ugcina ngokuzwa ubuhlungu, uexperience ipain ongakazi uzuyi experience empilweni yakho. Now bese kuba khona lento kuyenzekayo, asikhulume ngabantu abashadile. Na ushadile, uzogcina ngokubona imishado yabanye abantu behlezi kahle ngokuthula and be-enjoya, and then uqala uba nenkinga yabantu aba-happy emshadweni because you cannot find this thing la wena uyifake khona. The grace of God is still available, bazalwane, for each and every one of us. I always say yonke into esiqale kabi, bazalwane, akuvamanga ukuthi iphele kahle. Uyakhuluma uNkulunkulu, bazalwane, siyasizakala. And you must understand one thing, everything eyikhathini eziningi engishare ngayo, okunye kwakhona ngisuke sengidlulile kukhona. So kusuke sekukhuluma iproduct yomuntu noma iproduct yala yezinto engisuke sengidlulisiwe ngomusa kuzona, bese sengithi, "uNkulunkulu, angikwazi ukuthula nalento ukuthi ngibalande ukuze bazi ukuthi mawuyibamba la izophunyuka." Akuhanjwa kanje, akukhulunywa kanje, akuphilwa kanje, akugqokwa kanje. Senzeni kahle. Bible lithe we are the light of this world and we are the salt. Athi kodwa mangabe itswayi liphelelwa ubusawoti balo, liyathathwa lilahlwe, okusho ukuthi you become useless in the kingdom of God. Bazalwane, another thing ekumele si understand, we are not here to please anyone. We are not here to fit in to any whatever, angazi ngizothi yini, but we are here, bazalwane, to work out our own salvation and wait upon the Lord for the right things to come at the right time. I promise you, bazalwane, ngabe kade ngaya nami la kiwa khona, ngayovela ngathi ngizobuza ukuthi sahlaselwa yonke indawo, sathuthwa yonke indawo. Ngimbalele ubaba Sangoma or ubaba bani bani or umama Sebeletsi, ngimbalele, bese ngibuya nezigubhu ebusuku ngizogubha la. But it takes us, bazalwane, to have faith in the Lord and trust the word of God and understand ukuthi this is not my way, this is not me, lento angiyikhandelanga yona. This is God at work, and allow him ukuthi azenzele into yakhe ngendlela yakhe. So there are so many things ebezingasikhipha endleleni, mina ebezingangikhipha endleleni ukuze nikwazi ukugcwala lamathende la ngasiwavule, kugcwale konke la. Zikhona, zi-available, but i-choice ithi imezwini and wait for me. Amen. Tipho Nondundu, I think it was after prayer, ngithi, "Oh guys, no, God needs to do something." Ngilanda 5 years without a car. Angeke ngenze nix, bazalwane, ezokwenza ukuthi isheshe zisheshe, because angisayifuni eyi-one, ngiyazifuna. Ngithi ngike ngaba nazo, ngiyazifuna. But I'm not going to do anything ezongikhipha endleleni ukuthi ngibe nazo. I wait. Ayibuhlungu i44 uphuma ku BM. 44 masihlalisana. If uNkulunkulu ufuna ukuthi udrye ukuze ukwazi ukuthola isibusiso ngoba mhlambe kunento asayipheka kuwe, hlala. Amen. And nawe kosophakathi wagcina sewenzile wona nami ngike ngona last year I was very busy. I was very busy ngihlanganisa imali le mali ekumele ngabe ngiyayithatha ngithengele izingane ngazo ngayo yimi loyana Walter ngiyise laphaya ngizwa Walter yazi ukuthi yahleka ntwana hey kuye kwaba rough last year ngayikhipha imali yadliwa ngabuyela enkosini athi wait ah mina ngiphinde ngihlala hlala hlala ifike i-pressure every time bazalwane vele sithi sizoza nge-pressure of some sort. Mina ngithi yokubuya kuma-BM angiganga and then last number yakhona kwazoba i-double cab sure. And then this Johnny Walker ngathi hayi Walter zama athi mama khululeka bayazithola abanye sesibuya na angazi na kuphi sasekhona ngapha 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 sesibuya khona emabhonweni bazalwane hey yonke mase kufanele ukuthi ngifike ngizoyilanda into yakhona umoya engcwele athi sifonela mntana manje ayi mama yekele shithiki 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 itabona ko yedlisa njani it's okay pressure i-pressure ibuhlungu vele ngiyazi it will waste your time. Imagine bazalwane if singabekezela sizothola izinto ezigenuine ngesikhathi esi-right, izinto ezi-permanent ngesikhathi esi into ezokukhalisa inyembezi ezizokwehla kuphela ezenjabulo nezokubonga. No regret. Offer your bodies as a living sacrifice. Abanye mhlambe ngiyakhuluma and the devil is busy whispering and trying to condemn you. No, kwaba kuKristu akusekho ukulahlwa. Kodwa kwaKristu kuyalungiswa. KuKristu kuyalungiswa. Okwakho nje ukuvuma ukuthi ulungiseke. Athi sinikele imizimba yethu ibe ephilileyo nengcwele kuye. Maqeda verse number 2 athi and do not be conformed to this world, conformed to this world, but be transformed, but be transformed, but be transformed. And then manje nayi inkinga ke sitransforma kubazalwane in your mind. Indlela ocabanga ngayo needs to be transformed ibe la entandweni kaNkulunkulu. God loves you. God loves us. And God cares for each and every one of us. But uNkulunkulu into angayifuni ukuthi wena uyocima lento ayenze esiphambanweni. Ukuthi uyomosha leya nkonzo ba careless and ignorant. I've seen bazalwane ukuthi sometimes the disobedience will even cause the graces ukuthi zisize zistophe elifini yakho. I think I shared this with 3 days fasting. Ama graces, the graces mhlawumbe une grace yemali, une grace crowd, une grace yabantu, favor with men and favor with God. Into osukuyenza le disobedience yakho can cause you ukuthi the graces to stop or to cease because you are being disobedient. The areas of my life bazalwane la I was disobedient to God and I did not know. Now sengibona ngama consequences. Athi ah man, why 1 no 2 no 3 kungasenzeki until he revealed that to me. Ukuthi lungisa lapha yahlobo, lungisa nalapha nalapha ya. And believe you me, ever since I did that, Impilo yami ayizange iphinde ifane. Today someone, bazalwane, akuyona intshumayelo yokukitaza ne-excitement ukuthi sisukume ey'tulweni. Kuzosiza ngani ukuthi sibe excited, kodwa makufika isikhathi sama-tests, ufika nomoya, ufika uyithatha imbewu, ubaleke nayo? Allow this word to sink in your spirit. Do not be conformed to the pattern of this world. Asihlukeni kubo, asingafani nabo. I saw something last week mangabe silapha besishumayela khona on Saturday. People are hungry for the Lord. Abantu bamomele uNkulunkulu. They're just waiting for somebody to come and tell them ngoNkulunkulu nokuthi bathanda kangakanani. But imagine if uNkulunkulu ezobheka bheka engatholi noyedwa kithi, because we are so caught up kwi lifestyle efana neyabo. They do not see you as a solution because wenza lokho abakwenzayo. You speak as they do, uhamba njengabo, wenza njengabo, ukhuluma njengabo. Emsebenzini awaziwa nokuthi wena bakwazi uhlanya hla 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 emsebenzini. Mawungasingaqhamuka nje sithi, "Hayibo, mzalwane," sifike simxhole, bazothi, "Muphi sisi? Kanti uyakholwa?" Hawu mama, nawe, ngoba abakwazi ukuthi umntwana kaNkuluNkulu. Bajwayele ukuthi mabenza lezi zinto zabo uhlezi ukhona. Kade ngishare nomunye umzalwane izolo, ethi kimi lo mzalwane, niyambona ukuthi ukhathazekile, bazohamba nefamily, babaplanela i-trip somewhere, and then uthi lo mzalwane u-worried man, uthi, "Mama, bathi abafuna ukuhamba nami, mina ngiyabhora." Ngithi, "Musa ukukhathazeka, okusho ukuthi lento oyenzayo noyiphilayo isiyabonakala ke manje." But if it's easier for every Dick, Tom and Jerry to approach you abangaphili njengawe ukuthi asambe siyokwenza, that means insindiso yakho, it's questionable. Asilungisaneni bazalwane. You cannot find umntana kaNkulunkulu epub. It's wrong. Kuba babuzulu khona bekazothi sengishilo, na next week ngizosho. Ku wrong ukutholakala etavern umntwana kaNkulunkulu. Izolo ngibe nenkinga yokuthi ngithi, "Cebi, kumele sigcwalise nebhodlela lehasi, khehla." "Mama, ugcwalisa?" Ngithi, "Kansele, khehla." Ngithi manje inkinga ukuthi angikwazi ukubonakala lapha. Musana ukuthula bazalwane, niyaya yini? Ngifani nenkinga ukuthi ngizokwehla kanjani, ngoba bazalwane, ukuphatha nje ibhodlela elinamanzi uyidlulela, kanti libhale Black Label, kumuntu olibhekile akayibona amanzi, akazi ukuthi kunamanzi noma kune Sweet 8 ngaphakathi, ubona ibhodlela likabhiya. Hayi, mayicebise nje ngangena impela mntana mphakathi, like phakathi izisiyoma phambi kwe yini le container yamahasi, and then kwehle wena khehla, ngoba any mistake nokungishutha, bangangishutha abantu besinaye kwathe December nabapostoli bala. So imagine. No, bazalana, silungise lento. Ungabi too comfortable. U-wrong mawutholakala epub, u-wrong mawutholakala etavern, ube comfortable. Kodwa asiphuzi, we're just listening to the music. It's a soul, bayibiza nge-soul Sunday. Sunday session. Session Sunday i-wrong and lethi isithombe si-wrong kulabo zama ukubashumayeza nalabo zama ukubawina. Masindiswe kumele bakuhalelwe. What can listen to this, bazalwane. Acts chapter number 16, lithi iBhayibheli le ndoda yakhipha inkemba, yafuna ukuyibulala. But no, ungazibulali, siphelele sonke, ngoba i-foundation ye-prison la bekhona khona abo Paul yanyakaza, kwavuleka yonke into, ama-chain awela phansi. Wathi, "Yo, kuyothiwa ngibakhululile, ithi ngizibulala." But no, ungazibulali, siphelele. And then listen to the statement ke, uthi lo baba, "Ngingenze njani ukufumana uNkulunkulu wenu?" Anihalele. Uphila abantu baze bahaye. Ngenze njani, Sis Rachel, ukuthi ngimthole lo Nkulunkulu okwenza ukuthi ungahaleli le lifestyle yethu? But kunzima ukuthi bakucele because la bekhona ukhona. Phakathi kwamavovu uyavova. Njengoba kuyilesikhathi nje umenywe, awa, udidekile, awazi, angazi ngizoza kubani, azi ngifuna nonke. Uchazekile, mzalwane, ukuthi bangifuna angazi after party ngapha yo uyabala and uyazi wena usho ukuthi uyathanda, ulahlekile. We need to get to simkhonza uNkulunkulu and get to a point la bazi ukuthi no, loyo no. So ngitshela lo mzalwane ngithi now they know and now they can see the light in you and abakwazi ukuhlanganyela nje nawe because you are the light and the solution. Remember, bazalwane, uJehova esimkhonzayo, he is a consuming fire. So any demon ezohlanganyela nawe la, vele kuzosha. One must bow, the lesser power must bow. So if you do not receive any invites, be happy. Usuyishaya khona ke manje, but yonke indawo nokho ibash, bacela kuyitulo ibash, wohambisa amaglasi. Bathulile abazalwane uDisemba kusasa. Abanye bazobaleka noma ungaya kuphi eGiyani, isemhlabeni nakhona. Umuntu maseqala ukuthi tuku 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 tuku, ngithi sengihamba bafethu, ngiyandana, ngiyayijayivela, nathula, ngiyalimaza yini, bazalwane? Ithini nosipho? Phuku phuku phuku, bese kumemeza lo mfana osidudla ongidinayo, hey hey, ekudemeni dladla mshunqisi, aya akasindise ngegama likaJesu. Asikwazi ukuba comfortable, bazalwane, asikwazi. Siyasho mama, isigubhu nemuza umzalwane, ayisona, siyasho. Vele bazalwane, umusic udesignwe kwi-underground. Uzithola unyakaza noma kudala udlulile, uyithole tiki tiki tiki, washa izithelo. Do not allow the enemy. Bese bazalwane nikhipha nalamaglasi alapha ku-room divider, abhale Amstel. Kanti ninjani nina? UJesu wawenza umsebenzi ophelelisiwe. Jesu wenza umsebenzi awushodi, unenjabulo yonke, unakho konke okufisayo, uyikho konke empilweni yami. Jesu uyikho konke, uyikho konke. Sowushiyiwe, uyikho konke. Sebekudelile, uyikho konke. Do not give up on God. Uzojabula nawe. Wait for your time, wait for your time. Last week mashumayela lapha, ngithi kulabantu bami engibathandayo, ngithi mina ngiyavumelana nani ukuthi bayasiza laba bangale, kodwa into yakhona ayikho permanent njengakaKristu, esikhashana. Nenjabulo yakhona injalo, le njabulo esinayo sifumana ngokuza kuJesu, le njabulo esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Eyelizwe iyahlula, ayinakho ukuthula. Oh, le njabulo. Esinayo ifunyanwa ngokuza kuJesu. Le njabulo, bazalwane, ya forever. Usisi, kulonyaka ngiyacela singathinti. Amen. And singathintisi. Hallelujah. Singathinti. Bomama nabobaba, asenzeni kahle phambi kwabantwana. Amen. Ayikho into ebuhlungu njengokukhuza umntwana ngento yiyo. Uselile oko kwakho, ibhabhalazi yakuvuthuza. Andifuni umuntu ozosela apha kwami. Mangala umntwana ukuthi mara lo mama. Andifuni kwamuntu ozojola apha, kodwa bagcine wenzile ekhaya. UJesu wawenza wonke umsebenzi. Hlala, and God will give you all the desires of your heart. UNkulunkulu esimkhonzayo, he is so faithful, bazalwane. God is so faithful. God is so faithful. Sesizothandaza. Ekuthandazeni kwethu, bazalwane, nathi ngikhulume nabantu ababiziwe, abazi ukuthi banobizo lukaNkulunkulu phezu kwabo. Kungenzeka ukuthi ufikele isikhathi esafikela uSamson, zagumba inele, because wakhuluma isecret. Yazi bazalwane, learn this: not everybody ozempilweni yakho suke ethunyelwe uNkulunkulu. Other people, bazalwane, basuke belethwe isitha to destroy what God is doing empilweni yakho, and angeke beze neyimpondo nemforoko. IBhayibheli lithi uthe uSamson ngelinye ilanga esegundiwe, wafuna ukuphakama ethi uyoshaya amaFilisti. Akuzange kwenzeke ngoba isecret wayeseyikhiphile. Kungenzeka ukuthi nawe uyikhulumile isecret, ahamba amandla. Kungenzeka ukuthi khona manje ipiko obukade ushaya ngalo lwele emanzini, usele nje ngomphini. Woza kuNkulunkulu akupha amandla nokuhlakanipha. Lento ayifuni into eyiningi, bazalwane. Ifuna nje ukuthi wazi ukuthi I am not in right standing with God and I need to do right. Remember, it's only God onezulu, not lento phakathi kwayo, not your friends. Sukumeni, bazalwane. Ngizokumema khona manje ukuthi woza sizothandaza nawe. Angabe uyazazi ukuthi ngihambile endleleni, hey, ngakhubeka, ngagcina sengikhuluma nesecret, ngawezwa amandla engishiya. uNkulunkulu khona. IBhayibheli lithi inwele zaphinda zakhula, and ukukhula kweinwele kwabuya amandla. Cela ningisusele ipulpit, ma-ushers. Oh, konje ama-ushers ngibonile bayeka nobhuti ngabomu, bafuna ukumzwisa ubuhlungu. Siyamiyeka, ngithi uthe sihlale phansi, ubhuti eyizulele enkonzweni. Ngiyanithanda. Mawukhona uthi, "Mfundisi, khuleka nami, zigundiwe inwele, asisekho inwele, therefore amandla ngisenawo."